isuku izoba njalo. Uyabona lo mfana loya lo onento engathi lo nelumbu lapha ya hydrolysis loya mfana onalela lumbu leliya ngithi mina noma ubani ekuthiwa uyinyanga ngeke ayilaphe lapha isidlulile esigabeni sokuthi ngathiwa ilashwa umuntu oyinyanga. Ifana nomuntu makuthiwa useshonile noma ama cells aleyo party asefile ama cells usuku umuntu engeke sakwazi ukureinstate ama cells asefile emzimbeni. Kulomfana ayikho inyanga ezoyilapha lento. Uma ithi khona mina alone ngakhipha 100,000 nginike mase sibeke isikhathi at least a maximum of 1 month ukuthi iqala ifinyele yanto. Uma kunesonto sonta kulona ngabe usonto esontini nenkosi yakho la usonta khona leyo nkosi ngeke ilaphe lento. Akudlalwa phela ushubhesha akuyi ngokuthi bayangithanda abalandeli bami lento it's very serious. Leyo nkosi osonta kuyona noma kuthiwa yipi ngeke izilaphe kanti leyo bishop osonta kuyena fuck off ngeke ilaphe lento. Asidlali la ngiyawazi nomqondo wabantu lokuthiwa zama kulo uphinde futhi uzame kulo asidlali la lento izolashwa yimi futhi nami ngizobamsana noNkulunkulu wasesibhedlela futhi ngizwane kuthiwa lo mfana lento ilaphekile kobe khona isibhedlela kobe khona nami sobabili ngoba manje asuku 17 nje athuyisa lo mfana esibhedlela mhlapha isilwane lesi singakwazi ukungena kunesi noma kusista noma kudokotela avele angamtreat with care avele abe nolaka. Awuyazi liyonto uya esibhedlela uyobeletha noma unesigaxa uyohlunza mase by mistake kuthungeleka iskele phakathi noma iswap phakathi noma kuthungeke ithumbe wrong kusuke umoya ohamba nawo ulwa versus usizo oluthola esibhedlela. Kodwa mina ngizobe ngigade lento umoya isibhedlela sobe senza umsebenzi waso. Ngithi mina ngisho baba ungasuka ayisekho esigabeni lento ifana nento engangisho ngithi ukulanda imali ebank kuthiwa ufica imali isendlini ebank lonto ayikho esigabeni somuntu onoma